emaphethelweni enkonzo ngizokhuleka kathi ukukhuleka sinikeze umama umnguni ngize nazi ukuthi hayi asikhohlisi kodwa na into engifisa ukuthi ngoba singamabandla ahlukene sikhule bazalwane kuyona ngimsoli kumama umnguni ngoba naye ubengazi masinikela asisebenzise isitshe esivulekile ngamanye amagama abasheshe bezala babona ukuthi ninikele ngamalini okungafanele mawuyiphatha imali uzonikela uyayifihla lithi iBhayibheli isandla sokudla amasipho sokhohlo masingaboni uma isingenile imali la awuyishintshi yazi sakwenza amabandleni umuntu aphatha 100 rand afika axosha ashintshi uthatha izinsizi zomuntu onikele leyo mali ngayithinta imali mayisila isingeka kaNkulunkulu bese kuthi lo njengoba sengishilo ukuthi mayisuka la iyapi uNkulunkulu uvumile ukuthi yekuyena asishintshi imali uma kuukuthi uno 200 rand ufisa ukuthi unikele wena ngo50 rand elushintshi ingakezi la mayisila awushintshi kwenzeka lento eyenzeka encekwini Elisha uNahamani esefuna ukushiya umnikelo wanqabo Elisha wathi akahambe inceku yahamba ngemuva yayothatha umnikelo thema isiwuthathile ngemuva wathi Elisha uthoko belukuNahamani selukuwo so uzothatha izinsizi zomuntu iyo lento eshaya abantu laba abaqhumile ngiyaxolisa nkosami mhlawumbe bakhona sekuvele kwayeka uqhume inwele zomuntu ongamazi mhlambe lo muntu lo ngosenzisa amagama amabi mhlambe wayidayisa ngomzini usuzozizwa ushiswa inkanuko mhlambe lo muntu wayehlupheka wasika inwele zakhe laba phesheya ziyadayiswa vele wena usuzothwala ukuhlupheka lokuqala yini ngiyakhipha kweshume ebandleni ngenza lokhu nalokhu so asiyeke ukuthatha izinto zabantu uyeke ukugqoka ingubo kadadewenu ngoba uthi udadewenu ngoba uthatha usizi likadadewenu uletha kuwena yizo ukuthi nizalwe awuyigqoki nje into omunye mawufunda incwadi kaJuda ngikhuluma izwi mina chapter 1 verse 22 no23 lithi uzonde nengubo ethinte inyama yakhe umuntu asigqokelana uPaul ukuthi izenzo angisakhumbula u19 yini kwakuthathwa amaduku emzimbeni wakhe abekwe phezulu komuntu ogulayo asinde ngoba impahla yomuntu inomoya ophila kuyena Paul kwakuthathwa amaduku ubekwe kubantu kuphuma amadimoni uPetro wathi mayihamba bambeke la ilanga malingapha mayishaywa isithunzi sikaPetro umuntu asinde kusho ukuthi uma ushaywa isithunzi sesangoma uphambana naso senkingeni mawungaqinile ekholweni ngizama ukudizelela indaba yokushintshana nokugqokelana nokwenzana so ke asishintshiki imali ngoba abanye banenkolelo ukuthi mayinikela athi nginikelela ingane yami engasebenzi fika uyashintsha uyayithatha vele ihlale phansi ezakho kade isebenza ixoshwe kanti wathatha imali yomuntu ofuna ingane yakhe isebenze inzima indaba yomnikelo bazalwane so kufaneleke futhi uma unikela ungahamba uyithi ngiqoliseke makukhona abakwenzayo ama-JD nama-JJ aphikisiswe ngoba kuthiwa weza ama-JJ aqede eza ama-JD bisiyabalwa imenyezelwe isiguli sithi siyabahlula nanku 200 agijime nawo kanje isibusiso asikho bazalwane izwa ke silifundile mawufunda izaga sengikhohliwe ukuthi ubani ngikhuluma ngokupledge ukupledge isona akafuni uNkulunkulu upledge uNkulunkulu awumkweleti awusho ukuthi ngithatha envelope koletha 1000 mawungenalo manje liyeke singayilandeli iqalekiso ufike lokho mangihlezi phansi ake nginifundise ngokunikela sibusiseki kodwa siyanikela emabandleni ngoba sifuna ukufunda iBhayibheli bese liyasitshela sengiyangikweleta ukuthi nginitshele kukuphi lelizwe ngizohlala phansi la ngicabanga ukuthi umama umnguni khona azofisa ukusho mase simnikile ngicela ngiyaxolisa ukuzakhela uhlelo ngicela umama umfundisi wendawo umama uZoni useyophetha konke ekugcineni angazi uma khona okunye okusazokwenzeka kodwa ngicela usiphetheleke mama
ube nezwi ngoba uyena osiphathela ibranch la emafakatini eseduze nala umama uZoni. Ngicela ukuthi ngikhuleke ngibusise umnikelo ukuze wonke umuntu olethela abusiseke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, nanku lo mnikelo Nkosi siwuletha kuwena. Banikelile ngenhliziyo ezinhle. Ushilo wathi ufuna umuntu umbusise unikele thokoza. Busisa ilona loyo Nkosi onikelile manje. Ngiyakhuleka Nkosi kuba isibusiso sakho sihlale phezu kwakhe. Kakhulu babusise noDeuteronomy 28 uvesi 1 kuya 14. Umbusise Nkosi ekungeneni, umbusise ekuphumeni. Noma yini abeka isandla sakhe kuyo Nkosi umbusise. NangoNumeri chapter 6 verse 24 kuya 26 owathi asobabusisa ngawo. Babusise Nkosi, balondoloze. Khanyisa ubuso bakho phezu kwabo, ubaphe umusa ngoba bayawudinga umusa wakho. Phakamisa ubuso bakho phezu kwabo, ubaphe ukuthula. Bayadinga ukuthula enhlizweni zabo, bayadinga ukuthula emndenini, bayadinga ukuthula emsebenzini. Siyabonga ngoJesu ophilayo. Mbusiseke umama uMnguni, busisa leli khaya. Nkosi, ithe indawo esinyathela kuyo siyayidla. Sidlela izulu, asidleli thina uqobo lwethu. Sithi Nkosi hlala kuleli khaya. Ulibiyele ulivikele. Isaiah 54 verse 17. Asikho isikhala esilolelwe leli khaya esiyophumelela. Nolimi oluvukela leli khaya olwahlulela. Mbiyeleke Nkosi umama, umupha isibindi, umupha amandla. Mqinise Nkosi endleleni yakhe yokukholwa. Nabo bonke Nkosi abafikile bamema, babusise. Siyabonga ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo. Jesu Kristu Inkosi. Amen. Ozake ma. uNkulunkulu akubusise. Siyabonga. Awu sungazuguqelwa kithi. Sengasaka-ke sengiqoshela ukuguqa nje. Angilutho, angifuni ukuguqela. Akusengishiyelwe.